So yeah, thank you for everything. Thank you for allowing me to say, give you guys a greeting and be with you guys. It's a blessing, like always. So I hope there's some good luck coming my way. I think inside they've got a child inside. For sure. Maybe two. Yeah. Twins. Twins. Twins, yeah. It's felt like your ex-wife. It's going to be black and white. You see The that? twins. Look at that. Yeah, black and white. Yeah. Nice one. You and Smirnoff. Me and Smirnoff. Yeah, black and white. Eh? The same thing, black and white. Hawu iyathela ziyithela ubukani ke njalo le. Uyabona ke lento ke manje. Uyayibona ke lento Smirnoff ziyithele ke manje. Iyathela phela. Uyayibona ziyithele ke phela manje le. Uma kuthiwa ubuhlabe nje wenza umsebenzi ngabe sebe mase kuthiwa nje mhlawumbe uhambe nesangoma ulethe ekhakeni ngabe sekuthiwa thokoza baba. Ngabe yikho ngithi Smirnoff mfowethu ngizokunikeza nje ithuba kunandi kakhulu nawe ngoba le mbuzi umbala wayo ifana ne-uniform yeqembu lakho. Ngiyayibona ngiyabheka ama uniform othi uniform ekhumela uyayibona ubheke uyayibona ubheke uqondele. Uqondene. Uyabona. Ngicabanga ukuthi mkhulu yonke into esuke yenzeka isuke yenzeka ngesizathu, isuke yenzeka ngoba kusuke kufanele ukuthi yenzeke. Uyazi ukuthi sithe masizophuma endlini beliswe enkele nje ibandla. Ngathi mina ke nigqoke ikipa ke namhlanje. Masizophuma nje ayibajika baphuma emontweni bayifaka ikipa. Singazi ukuthi kuzokwenzeka kanje. So ngicabanga ukuthi yonke into eyenzakalayo kimi iyanginika ukuthi kukhona la ngiyakhona futhi yonke into esuke yenzeka kimi isuke yenzeka ngesizathu. Kuyisibusiso kakhulu lokhu okwenzeka namhlanje. Ngoba ngithi ngiyathatha ngiyaqhathanisa yonke into eyenzeka namhlanje akusiyo into kade iplaniwe. Kunjalo, kunjalo. So kuyisibusiso kakhulu kimi lokho. Ngiyabonga kakhulu. Cha bafowethu Smirnoff ukubonga kwakho nje kukhulu kimi. Okusuke ukuthi nje la ekhaya akusimi engunika nami lempahla. La ekhaya khona amakhosi, la ekhaya khona, la ekhaya ingelozi zakoShembe, khona iy'thunywa ey'nkulu, khona iy'ngonyama zamanzi la ekhaya ezasolwandle, ezasey'ntabeni, nasemgedeni, nasempophomeni. La ekhaya uma ngithandaza ngikhuluma nelanga nonyezi. Manje uma ngikucelela kuphuma impahla ela ekhaya, le mpahla into yala ekhaya isuke ibusisekile ngoba yonke into yala ekhaya inesibusiso phakathi. Uyabona nje le ngilozi engikukhipha nayo manje ngithi ayifukamele umculo wakho. Akasekho umuntu ozokuvimba. Uyakuthanda akakuthandi. Wenzani wenzani yoza uchithe. Yoza uchithe. Yoza uchithe. Qiniso.